kakhulu isihloko sethu ke lebekade ke ngikuthembise ngaso la sibuka khona ngempela ukuthi ke nangu umakoti uyangena ngempela ekhaya manje njengoba engena ekhaya ungena nje ekhaya uzohlala kubo kamkhwenyana wakhe bahlala ndawonye bonke babodwa sibuka ke izinto eziningi ke la ukuthi ke ngempela uma ngabe engena abantu bakithi kufanele bamphathe kanjani naye kufanele abaphathe kanjani abantu afika kubo bakuyenzeka uma ngabe engena bese hey kusuka uthuthuve kusuke sinamathambo isipokwe abanye baze besho bethi lo makoti uzodla imali kaBhuti lo makoti kuukuthi lo makoti kuukuthi sinaso ke ngempela isihambeli sethu mama wethu esimthandayo nesimhloniphayo kakhulu bakithi umama uMdluli ozobe naso onathi la sobe sesixoxa naye ke lolu daba olubaleke kangaka esilidingida ngempela kulwesine lo mama ulwesine lwamandla ulwesine lomthandazo sithi akangabi bikho umama Nkosi yami ongabhekani nomakoti wakwakhe akangabi bikho futhi nomakoti wakwakhe ongabhekani nomama wakwakhe ngoba bobabili labantu bakithi bayadingana so kufanele ngempela ukuthi bethandane ngendlela zonke ngaphambi ukuthi ke ngimnike ithuba ake ngimnike nje ithuba lokuthi ababingelele abalaleli ekhaya. Amen balaleli bo Abseko Christian Radio Station useshilo umacingwane umama Mdluli umthanda kakhulu uNkulunkulu ngiyabonga uphinde ngithola ithuba elifana naleli amen. Yeah siyabonga kuyintokozo futhi ukuthi siphinde sibe nawe kusoke lesi sigayigayi sinamandla somsakazi Abseko bakithi sengiyindlaleli manje indaba esihlangene ngayo namhlanje sobe siyidingida ekamakoti ngoba hayi khona leli culo lithi wophuma ulilizele wemamezala nansi inkosazana emhlophe yangena emabaleni awajabula umamezala alilizele Nkosi yami besiyangena inkosazana emabaleni hayi ithi ngangena nje kusuke sinamathambo isipoko engabe kusuke sekwenziwa yini uma isingenile inkosazana kade ekikizela umamezala ejabula mayisingenile bese ke kusuka esinamathambo isipoko mhlambe ke umbuzo wami ngoba yikhona ukuthi ke ngabe ngokubuka kwakho ngempela kuhle yini ukuthi umakoti azohlala ekhaya elikhulu la khona kuhlala khona umamezala ila khona kuhlala khona abafowabo kamkhwenyana oanti ngomalume yabona nje uthothi kuhlangahlangene impela baningi abantu abakhona nezingane zomzala yezo anti kanjalo ngokwakho kuhle yini siyazi ukuthi abamaningi ama decision a informal leyo nto abanye kuyenza ukuthi umakoti uhlala ngenxa yokuthi amandla awakabibikho ukuthi umkhwenyana abe nomuzi wakhe kodwa abanye kuyenzeka khulazi le ndawo nje lese phansi eko Northern Natal uthothi noma ngabe kuthiwa amandla akhona bakuthathe njengesintu ukuthi umakoti kufanele ahlale la ekhaya azokotiza la ekhaya awashayele bonke abantu bala ekhaya uyabona nje kugcineke kodwa ke ziba khona izinkinga ezivelayo so ngokubona kwakho noma ke nangokwezwe ake ngisho kanjalo kuba kuhle yini ukuthi umakoti ahlale ekhaya elikhulu kungaba yinto ungathini oyipreferayo na. Ngibonge macingwane ethuba again embuzweni obuzayo la ukuthi kukuhle yini ukuthi umakoti ahlale emzini or ahlale nomamezala nomndeni womnyeni wakhe. Ngokubuka kwami alikho iphutha ukuthi ahlale nomamezala nomndeni kamyeni wakhe only if lelo khaya azohlala kulo akazokuhlala unomphela. Okay. Okwesibili only if lelo khaya liyabonakalisa ukuthi uzofika zizwele eyindodakazi haye umakoti kulelo khaya. Okay kanti khona lento yethu thina abantu abamnyama yokuthi kube ne level of a particular expectation uma isiqhamuka kumakoti uyabona engafani nakwabanye abantu ake sithi nje ngubaba wala ekhaya ngi-expect ukuthi umakoti fayile mhlambe angivuse ngo5 ngetiye kodwa ingane yami ezalwa yimina angi-expectile ukuthi ngivuse ngo5 ngetiye noma ngo3 bese ngithi ngoba phela umakoti into ecommon leyo kuthina abantu abamnyama as a result ngonxa yokuthi abanye ngisho beshada mayiqeda kushada umakoti kunalolu siko lokuthi kuthiwe akavuka ekseni ngovivi akhwishizwe liye bashayela amabala aphakela abantu enze ini ngenxa yokuthi kuthiwa uyini umakoti so manje uma ngikuzwa uthi akazizwe
eyindodakazi engazizwa ewumakoti. Ngabe njengoba thina ke siyabantu abakanjalo ke ukuthi umakoti simthatha njengomakoti kuba ngathi yena khona izinto ezidlulele okufanele azenze engezenziwa abantu abala ekhaya. Ngabe ke kufanele nalawo ma practices lawo ethi esiwenzayo ke sithi ukunciphisa yini kona ukuze phela umakoti ezozizwa eyindodakazi hayi umakoti. Macingwane mangithi kena azizwele eyindodakazi ngisho in a sense ukuthi noma vele umakoti ezothi efikile ekhaya kuma in-laws zakhe sithi emzini uyayafike vele alindelwe ukuthi kena kunendlela azoqhubha ngayo ehlukile kulejwayeleke enziwa ingane zalapho kulelo khaya. Kodwa uma ngithi mina azizwele eyindodakazi kuyaye kubaleke ukuthi ama in-laws noma azi ukuthi alindele ini kuwe njengomakoti aphinda akhumbule ukuthi you are a human being. Yes. You are a daughter to another family. Yeah. And usuzoba indodakazi kubona. Yeah. So kubalekile ukuthi bakuphe loluthando abalipha ezabo izintombi ezikhona ekhaya. Yeah. Bakwenze futhi ufile welcome ekhaya. Yeah. Noma bezowalindela lama choices ukuthi wena uzowenza ngokuhlukile ngoba uzokotisa la ekhaya. Yeah. But still akube na that comfort nalolo thando lutholayo ngoba kahle kahle nje obuze la ekhaya uzange ukuzohlukanisa umndeni but uzolekelela nomkhwenyana wakho ukuthi lelikhaya libe ikhaya eli right. So uyadinga ukuthi uphiwe that warmth, that love ezokwenza ukuthi nawe ufeel ukuthi you know what, I'm part of this family, angisona isivakashi, therefore kuzoba lula for you to even mingle with the osisi bakho laba osubatholile abasha ba odadwa bomyeni wakho kanye futhi nomama zala losuku usumtholile nomkhwenya nobabazala wakho. Ay no kuyezwakala inamandla ngempela icacile kuyenzeka kumakoti mangabe esengenile hayibo lusuku uthuthuva kushiwo khona ukuthi umakoti uzodla imali kaBhuti uBhuti kade senzele ukuthi manje sekufika umakoti akasenzi ukuthi kunje zibeningi izinto eziba khona ngempela uma ekhaya kuhlezwe ndawonye ngendlela ukuthi ugcine sekubangwa ngisho izinto ezincane ngempela ezincane mhlawumbe ke ngempela wena ngokubona kwakho yini enye evamisa ukususa uthuthuve emndenini ongamela ukuthi ke abantu bayiqaphele ukuze umsindo ungabhebhetheki izinto nje isikhathi esiningi evamisa ukususa uthuthuva other than lezi mina esengizibalulile esikhathini esiningi lento iqala la ekuthenini umkhwenyana mayezothatha unkosikazi kufanele ukuthi kube ukuthi umkhwenyana usehlalile nomndeni wakhe wawu-ashora ukuthi ekuthatheni kwami unkosikazi akusho ukuthi mama sengizokuthanda kancane noma dadewethu mfowethu sengizokuthanda kancane but unkosikazi wami uzoba yini la kuleli khaya kufanele ayinike isikhathi nomndeni wakhe engakamlethi umuntu wesifazane efamilini yakhe ukuthi useyamthatha. Okwesibili fanele ukuthi umama azi ukuthi akanalo ilungelo lokuthi acompete nomakoti because esikhathini esiningi uthuthuva lisuswa ukuthi umama ezala uyaye abe nale feeling yokuthi now I'm losing my son to this woman ozohlala ozoshada nondodana wami, or now my son is not gonna pay attention to me usezothatha iattention ayise kunkosikazi. Kanti akunjalo, unkosikazi uzoba i-helping hand yomyeni wakhe, nawe mama, nawe baba, nani bosisi nobhuti. So ingakho ekuqaleni ngeke ngathi akufunekanga unkosikazi ahlale emzini isikhathi eside noma unomphela. Sibalekelani masithi akangahlali isikhathi eside noma unomphela? Sibalekela ukuthi ubudlelwane bakhe nama in-laws zakhe buhlale bu-healthy, ubudlelwane bakhe nosisi laba bamyeni wakhe buhlale bu-right, ngoba the minute ehlala khona izinto ziyashintsha. So mayezohlala isikhathi eside sebeqala bambona nezinto ebengeke baze bayibone if uhlalile umyeni wabehlela indawo yabo abazoyohlala kubo. Kuhle ukuvakashelana, ave kumnandi ukuvakashelana mangabe ushadile, ngoba kwenza ukuthi manibonana nijabulelane kakhulu. But mase nihlala ndawonye ugcina ubona nelukuzane nomzimba womuntu ngendlela adaleke, mhlambe ozokubuka wena ukuthi cha kodwa wazona izithe ezincane.
or waze wanamehla amakhulu uzubona izinto okufanele ngabe awungeni kuzona because usumbona njalo lo muntu akasasuki image yakhe usunayo ngisho engasekho phambi kwakho kanti mayezohlala isikhashana bese ephinde etholo wakhe umuzi ahleni vakashela hawu mayifikile kuzoba mnandi ekhaya. Kuba mnandi kuthiwe hawu nangu umakoti umntanami ufikile. Yebo, so uthuthuva nje lisuswa ukuthi kusuke kube nalento ukuthi sesizokhompyutha manje mina mama ngizokhompyutha nondodakazi lo ofikayo emntwaneni wami. Kanti fanele kube neunderstanding ukuthi akazili ukuzokubangisa ukuba umzali emfaneni wakho or endodaneni yakho but uzoba umlekeleli. Hayi kuyezwakala mhlawumbe ke ngaphambi ukuthi ke okay noma ke ake ngigcine ngawo loyo okay noma ke ngene ku uma sithi isikhathi asingabi side asibe sifushane esahlela ngahlala sisho isikhathi esingakanani to be precise ngoba omunye angathi u10 years isikhathi esifishane kabi leso omunye athi 15 years isikhathi esifishane kabi leso omunye athi 2 years isona isikhathi esifishane ngokwakho mama isikhathi esifishane esingakanani. Macingwane, to be quite honest with you, leyo it depend ekuthenini ninomyeni wakho manizoqala nje nivumelane ngokushada nimi kanjani enhlelweni zenu ngokwemali ukuze nikwazi ukwakho wena umuzi. Ingakho ke kube mnandi uma ngabe umyeni ezothi mayezothatha unkosikazi kube ukuthi uplanile uyinika isikhathi esanele waplana. Ake ngibekise ngale indawo ezisemakhaya ekaduke wayibalula ukuthi emakhaya normally uma ngabe uzothatha unkosikazi vele umfana ukhula ugcina unendawo yakho. So uthi mawuqamba ufika kulesi stage sokuthatha unkosikazi vele unendawo yakho ohlala kuyona. So akubi lula akubi nzima ke lapho ukuthi unkosikazi ashesha aye kwakhe. At the same time nangapha empilweni yasemalokishini if umuntu wesilisa ohlelayo izinto kahle uyaplana ubeka imali ubone ukuthi okay manje senginga afford ukuthi ngithathe unkosikazi and ngikwazi futhi ukuthi ngithenge iproperty mhlambe in less than a year ngimthathile unkosikazi then at least umnikeza an opportunity unkosikazi wakho ukuthi abaza bakini but at the same time athi look for to her own home le ozobuzo uzoyithenga in a year njoba ngibekisa unyaka nje. So ingakho kubalekile ukuthi uma umuntu wesilisa plana kahle financially ungavesane uthi nje ngithatha unkosikazi kanti uyazazi ukuthi ebank awunamali o awunayo ngisho property mhlawumbe usahlala kini mhlawumbe uhlala ku backroom ekhaya then ekugcineni kwakho konke usuba comfortable kule backroom naye sekumele azi nje ukuthi hayi ngipheke kitchen endlini but ngilala ku outside room ngaphandle. So kubalekile nje ukuthi umuntu wesilisa ahlele uma ezothatha unkosikazi and ahlele properly ukuze umama wasekhaya angahlali isikhathi eside ekhaya. No kuyezwakala inamandla futhi icacile. Kukhona ke lokho kubalulile ukuthi umama akaqonde ukuthi uma engena umakoti njobeza nje akazili ukuzokhompyutha kodwa uzolekelela. So bobabili abalekelele empilweni kandodana. Kodwa ke ngeke sikubalekele ukuthi ke kuyenzeka uyabona nje especially mangabe undodana mhlambe esegcina eseba nanomuzi wakhe isikhathi esiningi uzogcina sespenda kwakhe uyabona ngoba phela vele lo umuntu asehlala naye vele isikhathi esiningi yebo ebe eya futhi nakumama at the same time. Kodwa ngeke ngezwe ke izinkulumo abantu bekhuluma bebuza ukuthi kahle kahle ubani kufanele ahlale ku Front City phakathi kamama nomakoti ngoba kahle kahle angithi sihamba kuphi ukuthi kubuka kala ukuthi ubani kahle kahle uzaqa ziba khona izinto ezenza ukuthi ekugcineni kodwa khona kube khona ogcina ese-prioritizwa over omunye umuntu. Sikhuluma ngomakoti la unkosikazi yebo ziyaba khona izimo ezigcina sayiphoqa ukuthi njengayo le eFront City ukuthi nakho kuyahanjwa kuyiwe enkonzweni noma kuya ku trip thizeni siyaphuma as family sihamba nomama sonke sihlala la ekhaya ubani okufanele ahlale kwiFront City. Ubama ubazi ukuthi uyena ohlala kwiFront City nangu umakoti usekhona phela manje ufikile naye uyafuna umakoti ukuhlala kwiFront City. So manje ke sithi ubani okumele ngempela ahlale kwiFront City njengoba umakoti esefile. Ngabama uyaqhubeka ahlale noma nje uma sekufika umakoti umama akadedele umakoti kube uyena umakoti ohlalayo.
ngizophinde ngibuyele emuva futhi kancane emacingwane. Umbuzo wakho ngiyawuthanda kakhulu because into eyenzekayo esikhathini esiphila kuso. Indeed. Kodwa ke nje ngizophindela emuva kancane indaba ngiphindele emuva ngifuna ukubuyela kule part engifuna ukuemphasize futhi ukuthi mkhwenyana uyahlala nomama umnikeze a full understanding ukuthi usuthatha unkosikazi. Enye yezinto oyenzayo lesikhathi uhleli naye yiko kona lokho okubuza amacingwane ukuthi ama rights kankosikazi wakho uyawabeka kumama lesikhathi nisaxoxa usazomthatha unkosikazi ukuthi mama njengoba sengizothatha unkosikazi wami now uzothatha iposition 1 kuleli khaya. Kusho ukuthi yonke into engizoyenza kusuka manje I will liaise with my wife because uyena manje umuntu ozobambisana nami ukwakha owethu umuzi. Khumbula umama already has her own home, unowakhe umyeni, unowakhe umuzi wakhe nomyeni wakhe. So nawe wena umuntu wesilisa wena ndodana oshadayo unelungelo futhi lokuthi wakho umuzi nalowo muntu osukumthatha. So kubalekile ukuthi umama zala azi ukuthi okay if usiyahamba sengizohlala nabazukulu uma ngabe sebekhona mangabe bangakabi bikho ngizohlala ngemuva ngoba even iBhayibheli likwenza kube clear ukuthi umuntu wesilisa mayithatha umuntu wesifazane emshada lithi as much as kuzwakala kabi uma ngabe ubuka in the natural mhlawumbe ukuthi awu sengiyashiftwa mina kodwa iBhayibheli lisho kahle ukuthi udela uyise nonina anamathele kumkakhe. Yabona. So ingakho ke ngithi ke na umama kumele ukuthi ukhulume naye prior to ukuthatha unkosikazi ukuthi ma your position now has to change, now you are going to take the second priority. Futhi nakhona actually it's not even second ngoba ufike kube unkosikazi kuba abantwana bakho kube umndeni wakho. That's how it goes. But uNkulunkulu obviously usuke unumber 1 Ayi ngeke inamandla ngendlela esimangaliso. Sisadingida lona lolo daba olunamandla ngempela lokungena kwakho umakoti kulesi Sky Guys namandla somsakazi Absekho ubunzima Christian Radio Station. Njengamanje hayi sisathu ukubaleka sithitshwe hayi asinyamalala udu kuleka asinyamalala udu siyabuya sisabuya sisazolosisho nje sithi hayi Absekho on a very serious note.